Welcome to Umkosi noMagajane. I am uMagajane. Umkosi wethu namhlanje bazala bami zitho it's about Uthobile Mseleku. So Uthobile Mseleku unkosikazi wesi-3 wakaMusa Mseleku. So I came across a video kaThobile Mseleku on TikTok talking about ectopic pregnancy yakhe. Ectopic pregnancy is whereby ingane zakho zingena ku-tube. So guys, please watch the video guys. This thing ibuhlungu, or maybe mina ngifeel pain because ngumuntu wesimanje. But please watch this video then ngizophinde ngibuye. It's not that angathola abantwana, but ngibe nama ectopic pregnancies out too. So ectopic pregnancy is when uthi mengabe ukhulelwa umntwana ahlale ku-tube bese kuze kube namhlanje odokotela bakokwazi ukuthi banga remove lokho kusuke ku-tube bakuyise esibelethweni. So uma kukhulela kwi-tube usuke kuzoba nento ebizwa ngokuthi i-tube lizoqhuma ngithi, so ngeke uphile mangase kuqhume because i-tube alinwebeka, lidalelwanga ukunwebeka kukhulele umuntu kulona. So ngiyabathola abantwana. So I'm not barren. Okay. Nabantu bathi inyumba ngiyona inyumba. Ngiyakwazi ukukhulelwa, but the problem is bengikhulela umntwana ahlale kwi-tube bese kufanele li-remove i-tube because uma selicleanwa akwazi ukucleanwa kuphela lishiwe kodwa liyasikwa bese kuyaboshwa. So lelo tube loqala ngithi umuntu nama-fallopian tubes awu-2. So first child ungena kwi-tube liyasikwa, second child ungena kwelinye i-tube liyasikwa. So angisakwazi ke manje in a natural way or ngendlela ejwayelekile yokwenziwa kwabantwana angisakwazi ukuthi ngingayikhulelelelwa nje because into eyitransport yamaqanda from amaqanda makesuka kufanele eze sibelethweni ahlangane part nendawo nembewu yes ahlangane nembewu bese kwakhe kumntwana kuhlala esibelethweni mina bekwenzeka kwi-tube. So ama-tubes wami wo-2 asikiwe, so angisakwazi ukuthola abantwana ngaleso sizathu. So ngi-understand-eke kwi-process yokuhlinzwa ngikhishwa i-tube ngiphinde ngihlinzwe ngikhishwa i-tube ukuthi ngisakwazi ukuthi ngizenzele umntwana. Lapho uThobile she is explaining ukuthi yena she had 2 ectopic pregnancies guys, and it's not like ukuthi abathola abantwana, yabathola abantwana. Then we all know that abafazi they have 2 tubes, so that means bangene kuyoqala lasikwa lesithu lasikwa. So anyeke azakhona ukuthi athola ingane zakhe azihlale esiswini njengawo wonke umuntu, like zikhule ngawo njengawo wonke umuntu, hence kube ngathi ingane akazitholi. Yo ngithe mangiceda ubuya le video ngafila ubuhlungu, ngafila ipain ukuthi uNkulunkulu umdumise akunike umyeni okuthandayo, ohloniphayo, okafodayo, akunike career kaThobile is bombing. And you can correct me, angikaze ngeva kuthiwa mhlawumbe uThobile university or what, but she's naturally talented. You can see talent like even that time bakaku-radio bobona nje even following yakhe be huge, simbona yini Real Housewife of Durban ukuthi this person i-personality yakhe nje uzoyekudeni ngayo, and uyambona nezinto azithengela zona ngemali yakhe ukuthi uyaphezulu. But ke uNkulunkulu mncintshe okuyona into ebalekile emhlabeni. Guys, ngithe mangibuka this video ngafila ubuhlungu, angifuni nje ukucamba manga, ngafila ubuhlungu and nga-understand ukuthi why uThobile afuna abantwana kangaka. Kubuhlungu ukuthi uwazi ukuthi umama ushadile and into ehlele emshadweni, one of the reasons ukuthi uhlala emshadweni kwakho umuzi guys, and ukwakheni umuzi, that kwakho umuzi also include ukuthi utholele ukwakha umuzi nokukhulisa umuzi, and ukukhulisa umuzi kusho ukuthi kumele ukhulisa umuzi ngokuthi uthole ingane. So ushadile akwazi ukukhulisa umuzi wakuleyo family, obviously uzokuzwisa ubuhlungu, but ke umbone uNkulunkulu ukuthi muhle kanjani. I've seen one episode of Uthando Nes'Thembu where uThobile akhuluma ngakhona ngompilo. I think boki birthday party kaMpilo, she was saying wathanda uMpilo long before angakazi ukuthi uzohlala angatholi ingane kwezakhe. So uNkulunkulu mhlambe bekakumbonisa ukuthi you know what, wena kule family anyeke uzobe nengane kuzoba ezakho, but ingane kuzoba eyakho futhi uzokwazi ukuthi uzohlala kuthiwa kaMakhumalo naye ingane yakhona uMpilo. Uyabona ukuthi life in sometimes uNkulunkulu asitshengisa into ezincane nje, then thina uyazi-ignore. Uthola umuntu athi mina ngeke ngihlala nengane ungaseyami, or umuntu umntana umama yakhe aphilayo somewhere, umama nomama makazikhulisele umntana, not knowing ukuthi uNkulunkulu
phambili okubekeleni. But bazala bamzitho, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.